namhlanje uyangibingelela uProfessor Isiqalile elapha kwaGudluzungene empangeni imeva mhlobo. Ngizoqala ngibingelela indlu enkulu kaZulu, ngithi nina besilo, ngizobingelela amakhosi, ngiphinde ngibingelele indlu, phinde ngibingelele umongameli wethu osiphethe kulesi sikhathi, bese ngiphinde ngibingelela ominister bonke ngokuhlukana, ngibingelele nezimeya, ngibingelele no-manager kuma-local municipality, bese ngibingelela nje bonke ubuholi obukhona ningasabikela kubaholi ukuthi-ke lapha abasuke bekhona nalapha abasuke behola khona abantu akulula uhola umuntu, fanele babekezele, kodwa futhi-ke fanele belokana bekwazi ukuthi abantu laba babaphathe kahle. Ngoba-ke ebingelela uprofessor, phela uprofessor-ke uhlala imthanda nje nifisela iy'nhlahla ney'busiso. Namhlanje bengizodedela iy'busiso kuphela kinina nonke ngokuhlukana kwenu nangokusebenza emabhizinisini, kwezokuthutha, kwezomculo, ngoba ne-COVID isiphelile nje ukuthi ama-artist nawo siyabona aqasheka, kodwa-ke siyathanda nabawaqasha bengawaruphi, ngoba namhlanje nje kwaGudluzungene indaba ye-event ezobe lapha eNewcastle elunganeni e-Friday lapha-ke e-Friday laphana ezobe khona, kodwa bakazoke beyichaze ngoba bake bangishayela ucingo, ngase ngibabuza ukuthi sebeyibikele inkosi, ngoba phela la ekhaya ngithanda ukuthi uma kuthiwa kukhulunywa izinto zesizwe amakhosi ebikelwe amakhosi, hayi base bethi no sebelolu daba badlulisa ngathi akabaletha ubufakazi. Namhlanje-ke bahamba nendungu, ngizobavulela nibabone ngoba bathi bazokwenza i-event enkulu kamaskandi, bayayiqala ukuyenza lapha e-Friday. Phoyisa awungane nabo unjani umba? Ngiyaphila. Ubani sibona? Okuninda mina. Kuphi? Ekhaya kahle kahle kuseMelo, kodwa ngokuzalwa ngizalele eFriday. Ngizalele eFriday. Aha. Cha uzongibona. Ngizobika umcimbi. Ngizobika umcimbi ukhona nge-24 September eDamini Cliffontein Dam. Hayi cha lokho uzokwenza kuhle kakhulu, kodwa inkosi beniyazisile inkosi. Besiyazisile uNkosi uDlaloza. Ibe nale seyenze nge-1 January inkosi siyabikela ukuthi itshele nomcimbi okhona. Hayi suma-ke uhamba noba? Hayi ngihamba nenduna. Nenduna? Awuyiphi induna? Ikhona. Awuyibiza? Nentani nduna? Ngibingelele Professor Ngisaphele? Cha isukume induna ingaphuqi induna abakithi kwaGudluzungene, amathete induna ngiyithanda induna namakhulu. Hayi kuye ngaphi induna? Uyaphila nduna? Ngiyaphila. Ngiyabonga nduna. Cha bo ngiyajabula ukufika-ke bangishayela, yiyo le nto kuthiwa wathi ungishaye. Ewe yimo ucucu. Ucucu? Igama lokudlala. Lokudlala? Induna Igama lami nguSipho Masongo. Lapha Othaba usekela sihlalo. Uthaba. Manje inkosi nenzeka kahle, niyibikele inkosi endaweni yayo ukuthi nizokwenza umcimbi. Wabika ucucu enkosini ukuthi kuzoba nomcimbi lapha eCliffordton mhla-24. Akasawuqali ngoba loya nyaka before COVID wakwaba khona lo mcimbi. Inkosi-ke ibe sekuba nesifo esikhona, ngabe ibizoba khona, yayisicela ukuthi angizoyimela. Cha impela cha kuhle lokho, ngoba phela kahle kahle ecucu ngisebenza ngamakhosi kakhulu. Ngithanda ukuthi amakhosi ahlonishwe amakhosi, ngoba inkosi iseBhayibhelini. Nama-politician mina ngiyawathanda ngoba bangabantu bamakhosi abafowethu, kodwa ngithanda ezinye izinto ukuze zizoba nesibusiso, ngoba lokho ngeke sikuphikise. Cha ngiyanimukela ekhaya bafowethu nakwaGudluzungene.
aha cha ngingaphatheki kabi bakithi la ekhaya nje umthetho uyaguqa nami ngiyaguqa emsamo lapha mangiyokhuluma noma sendazi ibaxe ekhaya nami ngifike ngiguqa emsamo manje akungichazele inhloso yalomcimbi owenzile ngoba uyaqala ukuba khona umaskandi lapha eNewcastle yini inhloso yakhona yini oyibukile ukuthi lo mcimbi emzini wakhe umcimbi wenze umcimbi ngibona ukuthi njengoba inkosi isilo siseduzane naseFriday sabona sike hlelo umcimbi wamaskandi lapha futhi sike senze into ehlukile ukuthi kube nomaskandi edamini phela ikhamisana nawo amasiko lokadala amanzi bengakhiwe empompini bekhandele edamini nentombi yonke lento leyo sohlanganisa yonke lento leyo manje ngibikile lapha emanzini waphela edamini kunabanikazi bakhona sizeke siyobika kumnumzana ukuthi hayi kukhona esokwenza ukuthi kunomsindo khona ngomkhulu hawu nduna ngiyajabula ukubona ekhaya ngiyajabula nami ngiyajabula impela induna ngikhonze kabi kanye namakhosi ngoba le ndoda kuyangishayela ngathi no angithandi ukukhuluma into enkosini endaweni yenkosi sekukhulunywa indaba yemicimbi ithothi inkosi ayisazi amakhosi azothini kwawona amakhosi uyabo ngoba phela kahle kahle nje ke umcimbi ngabantu bamakhosi enibahlanganisayo manje ke lapha ke abaculi ngoba bonke bafuna ukungena de kusuka kwi-COVID abaculi ngoba balambile nihleleni namalokhali ngafakele noma nivele nasebenzisa nje ngenye indlela ngaphela igcinisiso inkinga endaweni makuthiwa abaculi bendawo bekho ngithi khona oduma kahle le yebo ngoba nomcebo ubani abamcebo ngiyababona nabomzukulu nomzukulu nabogatshela ngiyabona nobaba uthozani la siqala sakuthatha labo siyeZululand yini kanti umcimbi omkhulu lo ya umcimbi omkhulu impela mkhulu hawu manje ke wobani inkundla eniphathe inkundla impela ke komaskandi basasekhona sakhuluma nawo wona mkhulu namanje ngoba sisancenga nathi kube khona namanje bamasele bafuna kuba khona wonke abantu bamaskandi lapha manje emdletsheni senibathintile emdletsheni nasenkandla kompungo wafa ngathi yibo kulezi nsuku ngathi bavama ukuthinta lo mcimbi ama-manager ayazi nje ngeke ngakhuluma nawo bathi ukuthi hayi awuqinise kancane la emakhikhini toto thina sinankinga siyaviva kakhulu hayi cha nduna bafowethu ngoba nizobika la kimi phela fanele nichaze ukuthi nizobika njengobani ngoba mina kangilutho ngoba phela kufanele ngichaze nizobika ngomhla kuzoceba isibusiso kwesisikhathi noma nizobika nje ngoba nifuna kugcwala abantu kufanele nichaze lento kwaGudluzungene ngoba kuyachazwa lapho mkhulu nomkhulu besicela nje ibusiso ngoba kukhona abantu sikhulume nabo ukuthi basilekelele njengomasipala nama-department ukuthi siyacela nkosami basilekelele nebusiso ukuthi nomcimbi ingaliwa nani futhi umkhulu besicela ukuthi naye langaleli 24 ube khona nawo mkhulu nizongimema ekhaya mkhulu hawu sitha siqinisekise mkhulu ukuthi ukuba khona kwakho lapha kwamdlalo sizobe sibusisekile ngokuthi ngomunye nawo ozalelwe kuzo lezi ndawo zabo kwamdlalosi wokhokho bami umukelekile lo msebenzi ke sithi ke awubusiseke kuwo mkhulu sizocela lapha ekhaya ingakho izinto nazenziwa zesizulu zeyibiwe kwabadala kufanele bazazi thina njengabantu siphethwe ngamakhosi yonke into nakwenziwa ke khanje kuyobikwa enkosini yilokho ke senze ngakho ukuthi asizobika nakuwe cha mase phela nibikele inkosi umdlalose enaseseniqedile la nje ngoba nisho ukuthi nizongimema nicela nanokuthi umcimbi ukuthi uhambe kahle lokho ngoba senifikile ekhaya lokho enanginankinga nakho ngoba phela ngimukela wonke umuntu ngabantu bamakhosi futhi ke kuze kufike nanenduna ke manje sithunywe inkosi futhi sekuyinto lethanda ukubanzima manje ke lapha kunokukhaleka lapha
abaculi manje bathi niyabaqhaphaza nabanikazi bemicimbi enifikeni baqashwe nethi imali abazoyithola phakathi lapha estadium mase nicollect imali nehlele kanjani ukukhokhela abaculi ngoba ngifuna into enami phakathi ingahambi kahle ngoba kugcina manje sebethi laba bantu sababona kwaGudluzungene manje sefanele nibuye manje nizoguqa ke manje uthi siyaqala ke lethi ukuthi siyagqilaza kanti kufuneka ibuyigqilaza ekhaya kanti kuzokhishwa isibusiso kukhona ikhulume nabo abathembisa ukuthi no bafuna ukulekelela lo mcimbi nakhona ngishilo ukuthi abaculi bamanje ngoba sibuya ku-COVID bayakhala impela nabo bayidinga imali ngoba yikho ukuthi kufanele ukuthi mabefika bakuthole loba bakutholayo mkhulu mkhulu kungabi nje ukuthi beza mahhala ngoba nabo bayakhala ukuthi balambile impela nje ukuthi cha lokho kuhle lokho ngoba baphuma esimeni enzima kanti ngabanye bafutha uthothi kwesinye isikhathi bahlala eThekwini basuka koGoli begcine sebethola imali kapetrol abasayithola imali yensipho cha bafutha ke lokho ukuthi kungijabulisa kakhulu ukuthi ke sikwazi ukubambana nani nifike ekhaya nje nizonginami umcimbi wenu ke nduna inkosi yami xolisele enkosini hayi ngoba nami bengimsusa phansi befanele ngokomthetho kube kusuka mina ngiyolalela leni kube inkosi uthini washo ukuthi manje nami ngapha bengivinjezelwe ngabantu bamakhosi hayi ngoba mhlambe kukanjani nisenyafeni ngishwalezela cha ngizoke ngibikeleke nasekhaya lapha ekhaya emsamo bese nginazisa ukuthi ngizobe ngikhona ngempela ngoba nami nginenkinga angivele ngiphuma ngiphethe phela la kwaGudluzungene kufanele ngiqale ngibuke kodwa ke abantu ngiyacela ukuthi nibaphathe kahle futhi nani ngoba khona nenduna ngifuna ukwazi uphephile lo mcimbi ngoba phela lapha kufika igebengu kwesinye isikhathi kuhlangana abantu ngoba sekhona inkinga nje kube kudutshulwana emathaveni i-security nenze njani ngayo ukuchazela i-security sizame ukuthi uyiqinisa kakhulu mkhulu siqinise kakhulu ngoba njengakusasa nakhona edamini so bese safety officer ne-security company siyiplana lento le bese siye police station bafuna kuhlale ne-POP amaphoyisa kube khona ibe safe ngendlela emangalisayo opothitere nje ngoba umphathi wesiteshi senu bantu lo Pothitere wena cluster commander senibathinte kuzothi into eyenza la uqala uapply for i-province i-province yabatshela ukuthi nangu umuntu ozobhekelana lomcimbi bese bayabona ukuthi usafety uphepha kuzoba njani sebayasho ukuthi bazodeploy abantu abangaka bazogada umcimbi hayi ngibona ukuthi bafowethu ngoba senifikile ekhaya ngicela ukuthi umcimbi wenu ke uhambe kahle ngicela uhambe kahle ngoba futhi nokahle kabi umcimbi wenza ngenyanga yamasiko kulokho ngeke ngize ngithi mina manifikile ekhaya nizekini nizocela ukuthi mkhulu sizokumema ekhaya ngoba nisuke phansi nje nizongimema ekhaya lokho yikho ke engibanga ukuthi cha nami ngisazobika la ekhaya kodwa ngisizoshayelana ingcingo ngoba manje ngizovuma manje ngithi mina no angivumi uthola ukuthi manje inkinga angisakwazi ukuthi ngifike kodwa ke ngoSeptember ngoba vele ngizobe ngihambela amaciko ngicabanga ukuthi ke nisazobatshela nabo ukuthi ukuphi lo mcimbi abantu kodwa nje ukuthi abantu abaphume phela basupport ngoba sebefikile kwaGudluzungene angisakwazi ukuthi ngibavimbele ngaphandle ngoba ngisebefike la ekhaya bese ngithi ngoba shithi kuyacaca kahle manje sikhuluma nje iqiniso lokhu nduna yenkosi nawe mnumzana ukuthi ngoba nilapha nifuna futhi kugcwala kufanele nikhulume lokhu ngempela iqiniso nifuna kugcwala niyangimema nifuna kugcwala hayi inkosi kufanele ukulusise lo mcimbi ngoba eFriday obaba mkhulu bambazalelwa khona nathi sizwa ngendaba kodwa manje ke ebengikucela impela le ndaba yama-artist ukuthi niwaphathe kahle namavukane indawo niwakhulise ngoba kuwumcilo wethu wakithi wesintu lona nami enguthandayo nami ngoba nibukile ukuthi nizeke manzange nifonele kodwa ngisho ukuthi nani nibuke nabona ukuthi nani nifike ekhaya nabanye-ke ngiyazi ukuthi nabasazofika futhi akekho umuntu engisemvimbile entweni enhle esikuyenzike esizweni ngoba sakhe isizwe akukho kubi kodwa nje manje dlule ngokweyinhlaka amaphoyisa nawabikela
wasekubikeleke nabomthetho kanjalo nomasipala kanjalo ngithi nibabekele ngomasipala ngoba phela izolo selihle kahle ngoba nenzela khona ukuthi besuka abantu befike namavolovolo befike bedubula isibuku sabantu into engafuneki ke leyo ekofanele ukuthi i-security ngithanda into ewubufakazi ngoba ngikathi ungishayela ngithe ma kuthiwa inkosi ayikungcono ake bekhona ubufakazi uphatha induna ama-security apho abantu abazobebekade akhona mkhulu akhona ba obani amagama baguka baguka ka lipoisa awufukana goropo nampo bebukani moto ukukana nensimbi lapho kwakuthuthuka baguka lapha moto ukukana mafolofolo nanensimbi phela yenye indawo engane basa ayibisakhobe iphuma ikolgate mayisi lapha yafanele kube nginazile kunjani moto limoba ubani sibongo Thela wena mina ngungqothene emabola la isuka khona yasubo lesizubani sibongo mina usithole kujobe ngokubazi phansi lemabola abangazi ngizodokuzini hawo lo mfo wabantu kuntshanga sisibongo bophi imkhasi ehlomosho hawo khona isithibhethi nasangakini laphana sasilela umalume wami laphana setibheli hawo nihlela ndawonye nalelo mcimbi yebo lamajakhethi engiwagqokile ngelongana ngawo umcimbi yebo umcimbi hayi cha i-security seniyibonile cha bafowethu ungasho ukuthi umkhulu uyadelela mase nifike emakhaya umthetho walapha kwaGudluzungene ngisho ngoba kuthiwa uphathe i-AK uphethe i-rifle uphethe ilongana i-308 kwaGudluzungene uyaguqa ngoba manje uhlangothi belisasebenza kwaGudluzungene kuqanalo umthetho lo hayi angithi inkantolo enkulu le futhi indlela futhi yesibusisi iyagqilaza yabusisa hayi cha bafowethu ngibonge kakhulu ngibonge kakhulu ke ukufika kwenu nje ekhaya ke hayi ningahlala ningasukuma nishayele nikhululeke madoda ngoba senitshengisa inhlonipho ngifuna nishayele phela manisukuma madoda ama-ilongana impompo ibheke phezulu ingazikale le nenzani manje ngathi nibhekisa ngakini umpompo kuGudluzungene nenzani manje mpompo abantu iphoyisa sesiphimpha kwami kwani ngaphi nenzani manje wasifuna ukugcizelela 24 September Bloemfontein Dam eFryer umasipala abaqhulusi yes hayi ngithi nami njengenduna angigcizelele kumphakathi wakithi laphana ebaqulusini nezulu nje yonke ekhona phakathi kwethu nomphakathi nje wonke waKwaZulu Natal awutheleke ngobuningi bawo laphana eClifffontein Dam endaweni yomkhandlo wobukhosi bakwamdlalo seOthaka sobe simlindele lapha noprofessor uDr. Presekhel inkosi yobikhona ngalolu suku inyanga amaciko ke lena ekubalekile ukuthi ke sibe khona njengomphakathi ithi ke angibonge kakhulu kodwa ke le date lena ngicabanga ukuthi kufanele ukona ngibenza ukusuku ngoba phela kufuneki ngoba idate lena eqondene le date le umkhosi omkhulu waKwaZulu kufanele ukuthi lento ngcono ninzi nina mhlawumbe kusishwa yabo kusuku segciniwe izinto mhlawumbe make wakosidinga sekubuyiwe ngithi nabo ukuze lento yena izoba impumelelo kunjalo soqala ntambama ngeke siqale phakathi siphakazamise umkhosi kaShwelele siqala lentambama hayi ngicabanga ukuthi ke kufanele futhi nenze indlela futhi kube ukudla kwasenkulu kodwa nizohlela ngaphela inkosi nayo iyazi ukuthi kushila kanjani izinto ngoba kimi nami nizongimema ngoba phela abantu abadala nami labantu abantu abadala khona ezinye izinto kufanele nani niphinde nidlule ukuze ngoba bengimthuma enkosini nje inkosi ke siyalazi ukushela yasesiyuxhumana nengcingo cha ngibonge kakhulu nduna kambe uthe uMasobo unduna nkulu lapha usekela sitalo umkhandlu khosi womdlalo ngisikhundla enkalo amabhuna nenzani Friday hayi asengconywana manje ayikhathaza leya minyaka o80s hawo khatha ihlupha lapha eFriday kwakuhlukanisa indawo
Wadinga abantu abamnyama nabamhlophe ngapha kodwa manje sekungconywana. Safana njengalezi ayikhathi. Hayi, angiyiboni inkinga. Angiyiboni inkinga. Iphela indoda angiphelele benibaningi ngidoli kumbi bapha abantu. Khona lo ngathi singa sikamakenda nombe izikole. Bangani lo. Ganda apa pani nampana? Singa sabani? Uyofana singa sikamakenda. Ebantu. Hayibo, kanti lapha abantu kade baphilisa abantu lapha. Senishweni nyama. Inyama iphelile lapha kuthi ubani. Hawu, uyifuna nabantu abadala lapha. Yeni njalo, mina njalo manje. Ebantu. Ngifana singa sikamakenda. Bani so. Uzwana. Omangathi kubunida. Kona la ishoshwa khona. Hawu kanti ngala ngabeli. Ubune tutho. Phezulu impela edameni phakathi kwenkosi omdlayethi. Hawu, hey bakithi. Hawu yiphi inkinga ubani sibongo nendoda? Eshoba mina mkhulu. Ubune shoba. Ngila ePetrotif eMpumalanga. Hawu, emkhona. Emkhona. Hawu ngiyazi ngakithi. Nkosi yomsebenzi. Hawu, ubani mfoba lezi? Unkosi. Kuphi inkosi? Zegole ukuhlala. Kuphi inkosi? Esowethu. Hawu. Basuba ekhaya. Ekhaya suke eRasel. Hawu, isuthu yakho. Angisazi. Oh. Awuzazi tu. Ane kazi ngibasukela Steenberg la. Cha angikhulelanga khona. Wakhulela. Angisazi isisho. Umzulu wasesowethu. Yebo, qiniso. Hayi ngibonge kakhulu ke bafuthu ukusuka ekhaya. Cha ngahlala nje ehlalweni ngikhuleke. Umthetho wale ekhaya uguqa kwaGudluzungene. Kuguqa nje igora ke mina awubheke. Ibele sokugqilaza. Gqilaza ke manje beliyazi uthahlani impela ngisedoleni manje. Angiyazi ukuthi into Israel waphela ufuna lebelungu leyofabe uqa phakathi. Ngoba kuphambi komngolo upresident wakhona. Kade beshayile. Yathi beshayile impela bangilendile ngoba ngicabanga ukuthi ngizowazi ukuthi mase ngiphinde sembuya phesheya siphinde sibonana. Ngiyacela ukuthi uhulumeni agriculture nomasipala bekwazi ukuthi bekwazi ukuthi bangenelele noma lento ibe impumelelo ngoba into enhle. Benganikani ngokungani kufanele abantu abenza izinto ezinhle uhulumeni kabaningi ngokulingana ngoba hayi ngoba ezinye izinto singayiboni sike sithule siyibuke kodwa sibuke ukuthi kogcina abantu phakathi kwethu nabasuke bekwenza kodwa begcina thina ngoba nani senela kwaGudluzungene. Cha nduna ngibonge kakhulu bafuthu ngoba kukude Friday. Ngibonge kakhulu namkhazi. Ngibonge kakhulu cha ndoda ngoba fanele ngivalelise kubantu ningasho nje likhona igama lama jacket ayafana lama jacket. Ayafana mkhulu. Abhala thi Cliffontaine Kamaskandi Festival. Hey, open 24 September. Awusebenze professional then? Mkhulu. Hayi. Ayikufuna ukuthi nawe mkhulu maybe uma uyithole lapho kodwa vele ufuna ibhale igama la. Kodwa mkhulu uhambe kahle kwasapho. Hayi. Ubeke emthandazweni man. Hayi, ngicabanga ukuthi ngoba vele ngiyalena isayogqilaza lento igudlulwa nje yogqilaza le mazwini. Hey. Ayisiyoqala lento yogudlulwa nje ngempela manje. Hayi kodwa ke ngicabanga ukuthi ngoba sengibuya le ngoba ngiJordan lapha ngifike naseJerusalem ngizobuya sengiphethe amanye amandla ngapha iyaje kube sekubonakele ngempela kube sekubonakele ngoba ngifuna ukalena nje ngoba ngisaya lena ngoba ngesabathi ngizobe ngiseThekwini kuJulayi enhlanganweni ngofanele ngiyibika lento nokubaba ekhaya ngoba nje ke cha ngibonge kakhulu bafuthu into enenzile nje inhle nginhle kakhulu nje ngicabanga ukuthi seniyongikhonzela ebukhosini basemva kodwa nje ke ngicela ukuthi umcimbi wenu ube impumelelo futhi ubusisele futhi ungabikho inkinga nezihibe ngiyazi ngoba nenza umcimbi nje baningi inkinga ezivelayo nani ke emaphoyisa ngicela ningabashaya abantu
abantu bakhuzeni kahle ngoba bazobe bekhothile abantu ngoba abantu bamakhosi lapha abantu bethu senje cha mnumzana Nkosi ngijabulile ukubona ngijabulile ukubona ukube uzosuka leSoweto uzokwagudluzungene ungasho ukuthi awungaguqiswa umfana ngimdala ngokweminyaka ngimdala kunani nonke yingakho kuthiwa ngumkhulu ngimdala ngempela ukuthi kodwa ngeke wazi ukubona ukuthi yini ngibe mdala ngokomnyaka kwesisikhathi siyalingana kodwa ngimdala khona ngicabanga ukuthi-ke ngibonge kakhulu nina besilo ngicabanga ukuthi-ke nani nonke nje maciko ngimfisela inhlahla nani bafuthu-ke amaciko nwanike imali bafuthu ngoba bahlale bekhala baculi kodwa sababona kwaGudluzungene sengilokhu ngikhalelwa zingcuku sekuse kanti kafuneki lethu kube nisize kahle kangaka sizovula into enhle kangaka ibisiqala futhi lethi yaphenduka emva ka-24 isiqhilaza futhi lapha edamini yabona ngoba manje ingavela iqale futhi nakhona mase bekhala isizwe ayiphinde ijike eduze lento iphinde iqale lokhu ikuhle njalo manje isiqhilaza leni efriday kanti cha kufanele ize ngokuhle efriday ngibonge kakhulu bafuthi nami ngoba ngisafuna ukuthi ngiyelapha ngiyibika lento ekhaya ngibonge kakhulu nduna ngibonge kakhulu impela ngibonge kakhulu nduna ngibona ne-COVID usayihlonipha ubufaka imask hayi ngibonge kakhulu cha ngithi angibonge icucu ngizobe ngikhona bafuthi kodwa ngisazocela sengisho ukuthi nabanye-ke abahleli bemcimbi bakithi bengasho ukuthi awumkhulu kanjani mhlawumbe thina kasiphushi lapha kwezokuxhumana cha abafuthi angizange bafonele shuthi nabo bakukhona nje ukusukile ukubona behlangene labantu behlangene ngakhona bathi abagcobe ekhaya mina kanginawo umona bonke abantu ngisengibamukele ngizocela ukuthi-ke umcimbi uhambe kahle bafuthi kakhulu ngibonge kakhulu nami ngoba ngisazovalelisa kumphakathi lamabhuku waphethe nduna incwadi lezi ezasenkantolo hawu ngiyabonga kakhulu nduna ubheke kufana nosinga singamagenzane uyayibona ingalo yakho ngathi muntu bafowethu-ke ngibonge kakhulu nje-ke nina nonke-ke abantu njena ade bekhona kwi-life ngithi ngicela ukuthi abantu abasebenzayo abazosebenza emagaraji kakhulu nje ebusuku nabo ngithi abathola isibusiso bese ngiphinde futhi ngithi abasemsebenzini ebucayi kakhulu like nje abangabaqaphi namaphoyisa nongane zesikole ngoba sekuvuliwe ingane zesikole ngicela iphephe engozini nengozi-ke nje ivelayo emgwaqeni-ke nehlobo ehanjelwe abahanjelwe zihlobo sithi duda kwehle kungahlanga bafowethu nazi ukuthi uNkulunkulu usuke elethile uphinde athathe bese ngicela abantu abangasebenzi ukuthi cha Nkosi yami avuleke phela amathuba okusebenza behambe bayosebenza nabafaka ama-CV nabanye-ke abangazi bayothathani behlanganiseni nanalaba abangenayo indawo kulala lapha eThekwini engicabanga ukuthi kuyahleleka ngoba ngeke ngezwe ngomunye umfana engishayela wawanjile ethi hayi kuyalungiswa indaba ukuthi abantu bekwazi ukuthi eThekwini bekwathula indawo zokulala lokhu kufanele siphinde sikubonge uhulumeni makwenzeka indlela ngokweqiniso ubonga kakhulu-ke uprofessor bafowethu ngimthanda nonke-ke ngimthanda impela-ke kodwa-ke namhlanje uyabusisa akagqilazi ngoba manje uma isiqala lento ngoba iyogudla ulwandle manje izogudla njalo ulwandle ihamba ngothathilani igudla ulwandle isiyogqilaza izoqala kancane kodwa-ke ngizobe nginani lapha e-airport eGoli nase-eThekwini ngizobe nginani lapha nibe ngikhona ngoba ngizweni kunabafuna ukungikhapha kodwa-ke ngicabanga ukuthi akekho futhi engimvimbile ngibonge kakhulu-ke ngithi good night ngiyanithanda ngoba sekuhlwile manje inkosi nibusise nonke-ke niphile ngimthanda nonke ngithanda uprofessor uTrisikhonde ngithi inkosi nibusise zonke into zingihambe bengizama ukuthi ngokuqhubeka nomsebenzi